All right. Bengisacela bafethu ningehli. Ya ngoba vele la bengizobabiza manje nihambisana nabo. Cela nje ningabanisehla. Yeah. Hola suala shala lisesenta Hola suala shala How lisesenta lisema etini Hola tuma Hola tuma Sicela ama-Blue Nation abaholi beze ngaphambili. Abaholi be-Blue Nation sicela beze ngaphambili. Basondele njengamanje. Wozani kanza kwethu. Aningene kulayini nisondele ngaphambili.
Ati bekezeli yababa le asha man. Ha. Khuluma wethu. Soba. Siyabonga DJ, siyabonga kakhulu. Kufanele ukuthi ama donations wasungimise kanje ngoba azokhuluma egameni lenduna yawo. Urek manager umfokazwane insizwe ebithobekile ngendlela eyisimangaliso ibeke phansi. Ngikhumbula wena wendlovu Khuba. Sasilapha na ku bhuti uBB uBongihlahla umfokagwala ku 2011. Engakabikho ama donation. Qala nami ukubona ukuthi awunango ke lokhuzana. Ngalelo langa ukubona ubhuti lapho uBB wayene birthday yakhe. Ngathi awunali lensizwa le. Incanyana ngomzimba. Afika ashaya lapha na bonke abantu ababekhona babeqala ukumbona ngoba wayefike nje endimeni sanda kufika ngayo leyo minyaka leyo obandulela lo. So ke ukuba khona kwenu bafowethu nayiseka lensizwa yakhula yadlondlobala yanganga intaba zondi okhahlamba njengoba ingaka nje namhlanje kuyajabulisa. Ngihlale ngisho kuba futhi abanye siyayisiphathe nabi inhlelo ngithi amavukane ubowahlonipha. Makuthiwa nje umuntu ivuka mhloniphe ngoba ngelinye ilanga uyokumangaza uyokhula abe umuntu ohlonishwa ezweni. Amavukane mina ngiwabonile amaningi ikhulela lapha phambi kwami. Hey ngithi madoda yabo ngoba usuke ukukhumbula umuntu uqala ukumbona efika ecela sacela ukuperforma nje ingombe yodwa. Siwahlonipha amavukane bafowethu. Siwahloniphe ngoba ayakhula akhule adlondlobale. So ke kubalekile abantu ukubaphatha kahle ngisho noma ngabe wazi ukuthi akakabulutho ngokwakho umbone esemncanethi uyivukane. Nazi ibonelo yizo lezi. So ke ma donation siyacela kumfoka Dlamini okuyena uzokhuluma egameni lenu nomfoka Mabaso nisondele ngaphambili. Isigubhu sa dash. Akusuka amadoda hey ha dash amadeshana. Hoza mfowethu nomfoka Mabaso. Sungazumbeka isandla umshaye kanjani umuntu omdala exolisa. Sungazumbeka isandla umshaye kanjani umuntu omdala exolisa. Umshado akulona ijele noma ngashada ngoba ngakhetshele. Ngiyafu baba ngiyafu ngiyafu yebo baba ngiyafu ngiyafu yebo baba ngiyafu ngiyafu yebo baba ngiyafu ngiyafuma yebo baba ngiyafuma ngiyafuma yebo baba ngiyafuma. Ngizobingelela bonke abakhona osukwini lanamhlanje siphelezela umfowethu. Lo phambi kwenu uScoop Sedash wakwaDlamini eNewcastle. Ehlala isho le ndoda ukuthi eNewcastle azikho insizwa. Ngiqala ngawe nje Dash ukubona umuntu ongazathi uphila ubutsizwa. Sidibane nomvumeleni sihlanganiswa umnumzana uKhuzani wakwaMpungose ngokomculo wakhe
ngonyaka ka 2011 ngaba umuntu oqala owavula igroup kaKhuzani ku Facebook sahlanganisa abalandeli wafika umvumeleni ngavula ibranch yokuqala yabasegoli abalandeli cishe sasithi masibamba umhlangano singeqe ku10 kodwa ngobuhlakani bakhe nangokubambisana sakwazi ukuthi sikhulise iBlue Nation. Ngizokhumbula nje mina besixabana nalensizwa hayi kancane sixabane ngathi mangabe ngiqhamuka nento ukuthi kumele sivule ama sub branch hayi kwashikisha ufudu eyitshela ukuthi mhlambe ngifuna ukuhlukanisa abalandeli baKhuzani phakathi kanti cha indlela esizokwazi ukuthi sirecruite ngayo abantu abasema hostela abantu abasemalokishini abantu abasemakhaya wagcina ibona lento sakwazi ukuthi sigxobe insizwa sihamba naye ibinakho ukuthi mhlambe masikhuluma baholi masikhuluma egroupini mhlambe sibonisana ngokuthi lempe siya kuyo ngokwabalandeli sizoyinqoba kanjani siqhamuka unyaka nonyaka siqhamuke noshuna abahlukahlukene bese mhlambe kuba khona umholi oyedwa ozoqhamuka nento ukuthi ayiboni kahle uzoza kimi athi wedash uthini lo muntu uyamuzwa wena ayi ngithi nami angimuzwa kahle inkaba yami kodwa ke simnika ithuba mhlambe achaze mhlambe sokwazi ukunderstand simneze ithuba mayethi uyachaza into ingachazeki hayi simtshela ukuthi hayi besithi hayi iyamosha ke lento le ayiyamosha asiqaleni kabusha mhlambe sithi thasi sikwazi ukuthi shaye insizwa ngendlela okuyiyona ngiphilileke mina nomvumeleni beside ukuba umholi naye kwaguqa kodwa ugcine eseba umfowethu wabo kamngani wami imzuzu yakhe yokugcina nje ngosuku ashiya ngalo sasikade sindawonye sithi siyahlela ngendlela esihlela ngayo ukuthi kulonyaka mhlambe iziphi izinto ekumele sizenze according to iBlue Nation ngoba sasesikhuluma nangemcimbi lo wase Carnival City akubangeke mhlambe inhlelo zethu isahamba ngendlela esasithi sihlela ngayo kodwa ngicabanga ukuthi mhlambe abafowethu ngoba ngisasenabo ngiyokwazi ukuthi mhlambe ngikudlulise ukuthi le ndoda yayicele ini okwakumele ukuthi mhlambe siyenze bafowethu silahlekelwe thina silahlekelwa urank kuningi esingachaza ngalombhemu esihlangane ngaye namhlanje abafowabo ngiyacabanga ukuthi nami bese bengazi bengithatha njengomfowabo urank ukuthi mabebona mina babona yena umvumeleni nabona umvumeleni babona udash ngendlela ebesiphila ngayo mina naye engizokusho nje ukuthi sibambisene kuleyo mnyaka leyo kwazi kwaba sekupheleni ukuthi uNkulunkulu mangabe kuukuthi intando yakhe la cha yimbi besingakakufisi futhi akekho umuntu okwakufisa ukuthi mhlambe soke sihlangane ngendlela esihlangene ngayo ngendlela esasihlukene ngayo ngoDisemba sasihlukene abafowethu besinabo beganwa bezemva kwakhe ke phela kumele singakufihli lokho ukuthi bezwe emva kwakhe kodwa wayekade vele sebakhuthazile ukuthi nansi indlela sekumele niyithathe mase nithola amandla mina ngihlale ngiyiphika ke athi hayi wena dash wena awukho serious ngempilo sengiyabona ukuthi kubalekile ukuthi ukwazi ukuthi uvuse ikhaya ngizocela nje ukuthi bafowethu siqhubeke eBlue Nation sibambane ingathi ukuhamba kamvumeleni bese kuba kufadalala kwebrand yamaBlue Nation mangabe sesho ukuthi izingane lezi wayesuke ngadlali ngoba sasikade sibamba ama meeting umfoka Khuba naye edela for ukukhulisa ibrand yakhe kwagcina kuba ukuthi sayishaya insizwa namhlanje futhi sayishaya sayigxoba saze sabeka amakhokhethala sesibona ukuthi asisena competition kodwa kwakuhuye umuntu ethi hayi ikahle kahle
umfokaMpungose uzosijwayeza nabantu. Kumele abantu bazi ukuthi mabe kune competition siyangena futhi siyabashaya. Boze bavume mabe ngakavumi ngeke size sibayeke. Ngizocela ukuthi ngikwazi ukuthi nginikeze nomfowethu esasigade siphila naye siqala yonke le ndlela le ukuthi futhi ngiyacabanga ukuthi ngeke iphele namhlanje sazoqhubeka nathi siloku sibambisene umfokaMabaso naye athi nqampu ngokwazi lensizwa mina ngakukhuluma kuze kushona ilanga njengoba kade esho na uNgwane ukuthi naye usebenza ngokukhuluma nami ngisebenza ngakho lokukhuluma. Ngiyacela usondele mfokaMabaso. Ngisacela ukubingelela umndeni kaMfowethu Rank Zwane. Ngibingelele umhlonishwa uKhuzani Mpungose. Ngibingelele nje wonke umuntu okhona ngokuhloniphekile. Bengingazi ke mina ukuthi ngizokhuluma la. Nanokuthi nje lensizwa le kuya ngesinda mina ukukhuluma ngayo. Ngoba inkulu lensizwa hayi kuya ngesinda phela ukukhuluma ngayo. Engingakusho nje ukuthi siqale nayo lento le nabafowethu oDash njengoba sichazile lento yeBlue Nation. Ngoba nje selele lapha uhambe ngaphansi kwayo iBlue Nation akaze ashintshe. Umfowethu wele ube nobuholi obuqotho kakhulu. Ilo ngamazi cishe ngabo 2011 akaze ngimuzwe ethi nxa kumuntu. Ngisho la thina sithuka khona abantu yena akaze ngimuzwe emthuka umuntu. So nje ngingakusho ukuthi lensizwe beyiphila nabantu njengoba sebechazile abafowethu nangelanga ehambe ngalo njengoba sechazile nje uDash. Sasi sonke nje ijabulele kakhulu ngalela langa ijabulele ukuwina kwePirate. Ibe support iPirate. Yazi yathi nje uDash thina support iChiefs thina. Yathi akavula iRadio yonke ngoba sizobashaya manje kuya ngathi sizobashaya ngoba iPirate iyawina. Mangikhumbula kahle ingcingo zokuqala ukuthi akasekho emhlabeni zangena kithi futhi ngokuthi mhlawumbe amanye amalungu omndeni engatholakala emafonini. So bafowethu hayi lensizwe inkulu ngingakusho nje ukuthi hamba kahle mfowethu. Siyeza nathi ngelanga singalazi. Ngiyabonga. Sanibonani nonke etendeni noma endlini ngaphakathi bese ngibingelela umhlonishwa uKhuzani Mpungose okupresident wethu as siBlue Nation la. Ngiphinde ngibingelela umndeni wakwaZwane wonke sithi nje phephisani nonke bafowethu okwehlile obekuhlele uNkulunkulu ukube bekangathandi yena ngabazange kwenzeke. Wonke umuntu bafowethu ophilayo uba nosuku lakhe nangendlela yakhe azohamba ngayo. So ngithi nje emndenini na emadodaneni akhe noma amadodana ethu nendodakazi engibabone bekhuluma la ngaphambili nakubakoti bethu noma ngizothi osisi ngoba bekumfowethu lo ngithi nje phephisani iqinane bafowethu nigoqa ngedolo uNkulunkulu akahlula lutho akakunikezi ke umthwalo ongaphezulu kwamahlombe akho. Okunye bengizocela owomndeni wakhona la ekhaya kwaZwane eze ngapha ngaphambili azosemokelela esithe sakuhlanganisa siBlue Nation ongamakhandlela nana nje sihlangene saba ngabalandeli bakaMaskandi sonke ngoba umvumeleni bafowethu ngeke sithi ube undunankulu weBlue Nation kuphela but nje ube khona ekhanda ubumbano ku music as a whole kaMaskandi. Nalokho ngicabanga ukuthi abaningi bakubonile la on social media mangabe kuvela indaba zokuthi akasekho emhlabeni bapostile abafowethu ngokuhlukahlukana kwabo akubanga indlamlenze kuphela eposte ngayo. So lokho bekukhombisa vele ukuthi umuntu wepeace umuntu wabo bonke abantu. Ngicabanga ukuthi nomsebenzi olanga phakathi uyakufakazela lokho ize besazi ukuthi umuntu nankulu thina kodwa bengingacabanga mhlawumbe ukuthi ngingabona umsebenzi ongangalo sesubonile njengamanje. So lokho kufakazela nje ukuthi umfowethu ube emkhulu kangakanani. So sithi mfowethu hamba kahle ukulila kwaphakade okwenzekile konke mfethu bekuyintando kaNkulunkulu nathi siyobonana kwelizayo.
so bengizocela umndeni asondela ngapha ngaphambili azokwamukela amakhandlela nangabe mhlawumbe kukhona izipho under iBlue Nation abayiphethe bengasondela ngazo lapha njengamanje ngiyabonga. Ngicela ungivalela DJ ngoba akekho osukumayo ngicela ukubiza wena mfowethu Mehle Ntombi ukuthi kusondele wena uze awukhona sowelayo. Alright siyabonga mfowethu. Ungweza DJ ngengoma. Danke DJ. Nakhe esithe sakuhlanganisa eziBlue Nation okungamakhandlela kamfowethu njengoba siphila nabe sengichazile nangu ubaba obezokwamukela la. So njengamanje kunezipho ezikhona evela under iBlue Nation njengokuhlukana kwama sub branch noma kwama branch ngoba sigcwele izilonke la eSouth Africa. Ngiyabonga. Bazosivulela ingoma. Ngangidlalela DJ ingoma besavula ingubo ngapha. Ngenxa yesikhathi bafethu asididile nabanye siyabonga kakhulu nje ukuthola ithuba. Siyabonga kakhulu induna zakwaGuqa ake nibashayele ihlombe abafowethu siyabonga kakhulu kanza kwethu. Right. Ngavele ngamnika ngavele ngamnika sisukume ukhuzani manje awuvume nje uvuma ungesabi. Ngavele ngamnika uta ngavele ngamnika uta ngavele ngamnika feeling I'm nigga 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 Inaso silnqabo sizolwa abantu Usheshe wesiwa yimi Thina silnqabo sizolwa abantu Uhambe khuluma nje One, two.
Awuyibambe sikhosana awuyibambe mfowethu. Hey, ibambe sibale. Awu ngiyaxolisa ngenza ukuthi sengenza iphutha. Babushamase sixolele kakhulu baba. Siyaxolisa. Bafowethu sicela ukuthi sethule ubaba Meya athi qapho ngaphambi sibize inkosi yama Blue Nation ize ngaphambili. Siyaxolisa kakhulu baba uMkhwanazi Meya. Ndonga. Umama uzala khona bakithi. Lapha kwaShamase. Njobe ngizwa ngisho nakho lana phesha lapha nje phesha kwale street ekwandonga lapha. Hawu. Niyaphila malume. Njengoba nje unomalume oyimeya ake ningishayile ihlombe bakithi. Khona zomkhulu. Umfowethu uKhathide oqondisa uhlelo ngokubambisana nomfowethu Shenge Sondiya ubaba uKhuba owumfundisi osibikile kuSomandla ukuvula inkonzo fisa ukuba ngikhuleke kumongameli weBlue Nation Khuba ngiyabingelela mfowethu okukhulu ukuthobeka angiwazi umsebenzi ongaka ukuthi usho ukuthini kepha uNkulunkulu kuphela owaziyo ngifisa ukuba bingelela abaholi bonke abakhona Khuba ngifisa ukuthatha lithuba ngixolisele umeya wedistrict ukhansela uKhumalo ngenxa ukuthi ubuya beyisakhamuzi sakhona la eShoba ubefisile kakhulu ukuba khona sase siyavumelana ukuba asihlukane phakathi ngenxa yobuningi bomsebenzi wesizwe ngifisa ukuba ngibingelele bonke abaholi okungenzeka ukuthi angibanothisanga ukubukhona babo fisa ukubingelela umndeni wakwaZwane nazo zonke izihlobo ezithintekile ngokwegazi noma ngokobuhlobo ingane zakhe umfowethu Rank Ntjatha unothisa into engiyinothisile ngize ngakhala ngihleli phansi uma ngizwa kuphawula izingane zakhe ngibe very emotional ngenzwa ukuthi nami ngizele nginezingane ezisencane uNkulunkulu engangithatha ngiyafisa ukwazi ukuthi iyobithini lento kuzo kodwa indlela abukeke omelele ngayo umfana ngifuna ukuthi angiyazi lemfundisi ithini kodwa siyenza umuntu awahlonipha amaciko ngoba yenza uthi akuyona inhlanhla ukufundisa uma uzothi uyinsizwa uzala izingane ngaphandle komshado kodwa ukwazi ukuyifundisa lento umfowethu ayitshale einganeni zakhe ukuthi zibuye zize ekhaya zamukele lokhu baba sekwenzile ekhaya futhi ubonke ziyakuqonda hayithi zizwa ngabantu siyakubongela kakhulu mfoka mangethu usulelela ukuthi imbewu oyitshalile iyamila fisa ukuba ngibingelele lonke amaciko akhona ikakhulukazi amabhinca ngokukhethekile ngoba lento yenu isiqala ukuba serious uyazi nathi as osopolitiki sekukunenge sikufunda kini enye yayo into esiyifundile nje kakhulu kumfowethu uRank ukuthi umuntu ayimele nje into yakhe ame kuyo kube ngathi ayikhenye yilokho akwenzile umfowethu uMangethe bengingamazi kakhulu personally kodwa einkundleni ubungeke umzibi ubukhona bakhe kodwa into ebingijabulisa ukuthi lo muntu osedume kangaka uwasebaqhulusini ngakho akaphakamisa ibrand yeBlue Nation kuphela kodwa uphakamisa nebrand yabaqhulusi njengendawo aphuma kuyo yikho umuntu ebonile ukuthi kumfanele ukushiya konke sibe khona ukuzobhonga emswaneni nomndeni abaholi be National Union of Mine Workers akade bekhona la umfowethu akade eyilunga labo ngokwenyunyana
emsebenzini udadewethu othi ube umama wakhe usitshela ukuthi uze waqala ukulandela wakuthanda Khuzani ngenxa ukuthi ube neambassador. Ake ngikutshele Khuba, awu sengikhohliwe babukhuzani, sengizwile ukuthi awusabizwa nje noma kanjani ngoba kade wenza into enhle ngamaholide. Ayikho into emnandi njengokuthi abantu abazi associate nawe bayithanda ibrand, bayi-own, bayi-promote. Wena with your voice nengoma bekungenele ukuthi ibrand ye Blue Nation yaziwe kakhulu kangaka. Kodwa sonke ake siyibuze yini esifundile empilweni kaMfowethu uMangethe. One ile ngiqale ngayo umuntu akayimela into yakhe. Kodwa two kubalekile ukuthi mawuphila ihlonipha abantu bahloniphe sengathi alikho ikusasa ozothola ithuba lokubahlonipha ngalo. Awukwazi ukuba whether umholi kunoma yiliphi izinga umuke wakhukhumala wabangaphezulu kwabantu obaholayo noma abakulandelayo bagcinela abantu bengenaso isizathu sokuba bakulandele. Siyathobeka kakhulu kuba ukuba njenge South Africa usiqhamukele neflag elisha eliphakamela phezulu. Ngisho umuntu ethu uyaliziba akalizibi. Kade ngibona nje ama Blue Nations ahamba la ukhona obhalwe uEastern Cape eNgcobo branch. Akekho umuntu owayecabanga ukuthi umculo wethu kaMaskandi uyohamba uze waziwe ngisho eindaweni lapho khona kuhlala khona abantu abakhuluma olunye ulimi. Siyabonga kakhulu kodwa ungalinge ukhohlwe umnikelo owenziwe zinduna zakho amanxusa akho ehambisa ibrand kuba sengathi ibrand yawo uqobo. Sengihlala phansi ama khosikazi akade ethandwa futhi ethanda umfowethu uNgethe. Siyaniphepisela bodadewethu, siphephisela nina nemndeni yenu ngoba uma sekuqaleke ubuhlobo busuke kuphela kabi maphela kanje. Kodwa ake nginitshela into eningayazi, yonke indoda nje eright ifisa ukuthi sengathi uma ngingathiwa bahlukaniswa ukufa ngathi ngahamba yona kuqala kunamakhosikazi ayo. Mina nje ngihlale ngikhuleka lokho ngoba noma singafisa ukuhamba kwabafana basebancane kangaka kodwa ikhaya liphola kakhulu, liphele liqande lihleke uma kuhamba umama ekhaya. Kodwa kuba khona impilo esikwinzima entsha ejwayelwayo embi uma ngabe kuhamba ubaba ekhaya ngoba ubaba nje obehambile nje usuyizwile insizwa yakhe ebimla ibacela lonini ukuthi bangahambi. Ubungacabanga ukuthi ngasho umfana omncane kangaka. Yabatshela athi abangahambi kuswale nje ukuthi yathi ngikhona mina ngizonibheka. Angithi yethemba ukuthi umoya kayise uzosala kuyo bese ikwazi ukuqhubeka. Yingakho ngesintu uma ngabe ubaba engekho kuba khona inkosana yakhe ethatha umkhonto isuke izoqhubeka lapho uyise engafika ngakhona. Uma ebelwa izoqhubeka ithatha isihlangu sikayise iqhubeke nempi. Phephisani ke sizwe sonke se Blue Nation, amabhinqa onke, amaciko onke ngoba ngibona kuhlangene amaciko amaningi la. Kukhona osonkondlo, kukhona abaculi abacula imiculo eyehlukile. Umfowethu uJumbo nje ngimnothisile ukuba khona kwakhe. Ngiyanikhalela nonke ke uma kuhamba ishoshovu emculweni wenu umculo uyakhubazeka. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu mndeni nimethembe ikhathi zonke nani ma Blue Nation ningayeke ukwenza umsebenzi omuhle. Kunenge sikufundayo kini, sikufunda ningaboni. Okunye sikufunda ukuthi uyiqhumezela kanjani ibrand yakho ukuze ihlale ihamba phambili. Ningayeke kunensizwa lapha ithe ibhodlela lani isigubhu scoop se dash. Uyabona ifishanyana nje kodwa ikhuluma into ende. Ngakho ke konke lokho siyakufunda. Siyabonga nje kakhulu bafowethu. Ngicela shenge tata ngiyathoba kakhulu ngethuba eninginike lona. Ngicela ukubuyisela kini baholi.
Lincane lelihlombe linika ushamasi. Malume phela lona. Kwale inkosi. Khulume kahle ngendlela emangalisayo. Ngesikhulu isisoka lesi. Ngesikhulu isisoka lesi. Kodwa ke isisoka into yakhona lapha ekhaya ko mama lika mama. Mfundisi nawe kuba shenge nani nonke ingane zakwethu endlini. Ufuna unixoxela nje le ndatshana nje iminute elilodwa. Umkhulu usikhwambadleni unxa isuka. Ozala lensizwe yakhe lomzola ngaphesheya komgwaqo akade ngisho. Wayelanya ugogo ozala umama emhlanje. Ugogo uyangixoxela ukuthi yathi seyinsizwe makwabo ngoba alilihle leli yabhungu kakhulu. Uthi kugogo wayichoma ugogo wathi mexoxa ngomfowabo ubone ukuthi hayi uthi ke bathi besemsebenzini besebenza nomfoka Mtshali. Umfoka Mtshali wasemTuba semxoxela ngentombi ke ethi isiyehlule. Insizwa ayigodi ngegodi ziyafika zizoshela sezehlulekile. Ngifuna unixoxela ngobusoka nje baba Khwanazi. Yathe umkhulu kumfoka Mtshali awuphathe naso isithombe sami. Ufike uyikhombisele isithombe leyo ntombi. Uthi nanga umfoka Ndongo yabingelela. Uyazi ukuthi le ntombi yayisehlula insizwa. Umtshali wathi ebuye emsebenzini wabuya nesibambiso. Isibambiso ke sisuke sendlalela ucu. Kwase kufanele umkhulu nje ahambe nje awushaya ikhanda abuye nocu. Leyo ntombi leyo yiyo kezala lensizwe yakhe la. Nabanye komamncane nomalume. So ngisho ukuthi ke Ndonga ade ncoma lapho usibuya ngihlebela ukuthi hey yakhuluma kahle lensizwa ngiyamtshela ngithi umthetho wabo. Bajena nje. Yeah, siyabonga kakhulu. Njengamanje sisukumise ke inkosi yama Blue Nation umngani kaRank. Yeah, ibimbiza ngoRank ukhuzane. Umfokazana ithi uRank. Sisukumisa yena manje theze ngaphambili. Inyathi evele ngempondo emenweni zalwazi imbili siyabhonke sesiyafaca umshawenyanga kufe yena igugu lentombi eyiqombo kaPungose tipha wele zasale ithotobele ngotoze dipi ziyaphuza ubola bathi mhlambombu zethu uhamba lempongo yazo ngoba zizwala ngenkukhu cabinet yeindondi zeMandaba uthanda ungathandi beguqa begaga beshaba kuthandayo yakithi madoda lapho diphubesi elaseMandaba bathi shele mfazi ongaganile khohle ukhumbule emnumzane cabinet zeMandaba beguqa begaga tudabuli siyabonga kwibhofa nendidane ngokuphenga iThaphuphepho kwezomaskandi inkulu indaba iseMandaba ujungujungu semnyama inkunzi yakithi wePungose ushobala hasho insakansaka umaguqa phenduke ulela kwenyathi zalukazi imbili siyabonga nje siyafaca bathi lenquba nje ushaya ematshitshini bathi inhlaka nomhlambo oyinyathi ziyanyathelana linyi ibhubesi thithenga ntibaneza macala inqophamlando ekuphapheni inzima Afrika bathi umshindo umshado omuhle ozweleka lezokana lapho diphubesi yakithi eMandaba kade betitiza hamba mkathatha Totala tibazaka zethi impilo emsangweni lithi tata zethi impilo emsangweni yakithi eMandaba lapho kade kaphuma ngododa bathi zithukoku ingosonqosho intoma siphula igobo bathi ufaka Pungose unankumesondini uyisela maboti uyadeba tsofoka mathensa wesaba ifufa lomangemba inkulu indaba wasenza Istatus makachakacha umthalo masuma intalo masuma inkonfethi ubeka abasikandi basajona abaningi siyathela idwaba lokuza amathana basimthambalela wezindingwenya walasothukela M3 nikwasonote obhekashoresibondini umhlambo oyinkomo zedabokhalo walaseMandaba basamathatha kwesenkanda Tipha wena ngasala ithotobele wena isigoko abafana uyadula ukuthi eqophelaphi umhlambo engukethuka benkongozo elakithi isusu ingoshushu ithi tata zethi impilo emsongweni angene madoda Engusukusu, intoma kuzistovo, bachukuze ngakumesondini, kanti litshela umakoti, halala ntombi yabo mathenja, ufuna isuka, isuka yomangema,
ukhuzani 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 Oh bayale bayale hey bathwela amazondo ngithatha leli thuba ngibengelele imndeni ngokwehlukahlukana umndeni wakwaZwane abasekhweni kwaDloma abasekhweni kaSibiya ngibingelele ingane zakhe ngibingelele omakoti ngibingelele ama Blue Nation ama leaders ama Blue Nation ngibingelele kubaba uMeya ngibingelele MS Mpungose umfundisi osivulele inkonzo yomncwabo ngibingelele abaphathi bohlelo ngibingelele abafowethu engisebenza nabo ngibingelele ozakwethu ngiyambona ukhona uCevuzile uMfokamchunu ngiyambona ukhona uJumbo uSibongwane uMfokanyangiwe phansi emzimkhulu ngiyambona ukhona untencane uSenzo uMfokazondi phansi le eGreat Town ngiyalibona lapha eqhawe uwelile ngiyambona umfowethu uFalabo uMfokanondindo phansi le kwaNqolo uMagic Fingers okuyena odlala isiginci salezi ingoma ezikhalayo siyabingelela kakhulu kubona bonke nesingababoni siyanibingelela ngibonile bakhona abafowethu uvele obhengu noTunono indodende eqoka size 15 ngibingelele noncwadi umfokamthembu naye ngibonile nabanye abakhona abazosiphelezelisa namhlanje sithi siyabonga bakhona kwenu ngifisa ukudlulisa amazwi ami okugcina kule nkonzo esekuyona namhlanje kaMvumeleni Zwane qale ngibonge kunina uMabuthelezi ngisaqonya kaButhelezi ngangimbiza ngoSibali ngoba wayezalwa uMabuthelezi siyabonga mama ukuthi wasilethela uMvumeleni ofike waba iqhawe kuthina sonke ngiyazi namhlanje ukuthi usuku lwakhe lokugcina angeke siphinde simbone kodwa kumele silibonge ithuba uNkulunkulu asinikeze lona lokuthi ebekhona ngoba mhlawumbe bethu wahambe neminyaka u4 ngabe ubengayenzile yonke into ayishiya yenzile wona lo peace esinunuselwe ngawo siyawubonga ngoba kwangenzeka ahambe eseyihlule ngosuku efika makufika umuntu emhlabeni kuyajatshulwa uma ehamba kuyakhalwa uNkulunkulu kusukazi ukuthi yena wenzani ngeke ngathola nje ukuthi nobaba wakho uRenke wahamba kabuhlungu kodwa ngesikhathi ukhala mama wawungazi ukuthi ukushiye nendodana ezohamba enyathelweni zakhe namanje ke futhi njobe ehamba uRenke asazi ukuthi uNkulunkulu yini azoyivusa ikududuze kodwa sifuna ukusho nje ukuthi ubuzele kakhulu la kuleli qhawe lakwaZwane ngaba nenhlanhla ke mina ngoba nisakhe kwaNongoma ngake ngafika impela khona kwaZwane njobe besho nje omunye lapha ethi ngafika uBhamba ngophethe ngesandla cha uqinisile silent yama location kahle engakafiki kahle hle manje yavela ngiphosa ensimini kimondo ke sahamba lapho ke uBhamba wasala lapho ke nalokho kuthiwa yini anomifenda yini akona uBhamba wodwa kuliqiniso impela ukuthi bezizwana kakhulu ngoba ngisho kubo wakhe bengilala nisekwa Nongoma
eMpumalanga la sebenza khona la qashe khona bengifika khona fike ngilala khona lapha bayazi amahle ntombi uRenke uke walimala elimala emsebenzini la sebenza khona ngahamba ngaye ngafika sizwe kuthiwa ulimele kodwa uNkulunkulu wasikhumbula wakwazi ukuthi uRenke aqhubeke ezoba kanye nathi ngifisa ukusho ukuthi sisenkingeni Baplo Nation einkingeni enzaziyo neinkingeni engazazi ngoba nina benibona ubuhle nje ningazi ukuthi into eziningi siplana nayo uRenke ngikhuluma nje naye sobabili sikhuluma iCarnival City sayikhuluma ngesikhathi seCovid sikhuluma ukuthi njengoba sihlele ekhaya ngekho umcimbi ifan base yethu izofa makubuye kwiCovid kuyobe ngasekho ngisho yedwa umuntu oyiBlue Nation ngoba sobe sesikhohlwena abanye sebashona yini ezoyenza ukuthi sikwazi ukuthi sibuyise lo mqiqo wethu sathi asibe neCarnival City ezokwazi ukuthi ikhumbuza abantu ukuthi sisekhona kulomzabalazo wethu oyimpi yobumnandi nangempela iCarnival City ibe khona yagcwala nakulonyaka wa-attend yokuqala yesibili njobe engasakwazanga ukuthi abengxenye yethu uNkulunkulu ukuhlele ngaleyo ndlela ahlele ngakhona nangempela bongabheka amaBlue Nation ilona qembu likaMaskandi likwazile ukuthi liqhubeke lisurvive after Covid amanye amaqembu agwenywa iCovid awukazange ukuthi abuye aqhubeke so ubuhlakani bese buhlanganisa nalendoda kwesinye isikhathi ngineyinduna mina eyihluphayo induna zama branch ezisebholini eyihluphayo ezinye futhi ayihluphi ezinye ikhonondayo ezinye futhi ayikhonondi ubethi mangabe ezongireportela ukuthi induna seyiqale ziya complain ethi nabo ke laba abantu bakho sebethi 1 no 2 no 3 kunje ake nginenzele umzekelo ngo2023 ngihlukanisa unyaka umuntu wayengihlohla ukuthi ngikhiphe isingile uyelo ethi mina Renke athi ngeke asikwazi ethi amaBlue Nation abantu abakhandwe ngokuwina abakwazi ukubukela abantu bewina nje so ukuze sizokwazi abantu bethu sibahlezi bajabulisa sokwesikhathi asikhipheni isingile ngathi wayiqala inkinga hayi nami ngibone lento ukuthi hayi ake ishawe lesingile zabuya induna zakwaGuqa zithelwe ngezibonkolo zicasukile ngoba ngeke isavela manje ukuthi sayicasukile ukuthi zithi yapi isingile zithi manje kuthiwa iqhawe nomona limaka abantu ufuna kuhlezi kuyilo njalo babusha mase njengoba usopolitiki nje ungavuma kuthiwa kulonyaka ungangenele ukhetho alingenele abanye abantu wena hlala nje ngoba kuzothi unomona ufuna kuhlezi kuwe ngeke uzovume wonke umuntu ufuna kuhlale kuwe angithi so induna zethu esinazo bese ingenwe umoya kaTikTok nomoya zilalela kakhulu abantu abangangifuni uRenke akazaze angenwe umoya wokulalela abantu abangahambisani nami bengamlaleli nje umlalela nje ubuthi noma umxoxela kuthiwa khona umuntu ongithukayo athi ubani lo mina angimvuli ngisho umvula nje umuntu osuke ekhuluma ngawe ngoba angazi ukuthi into engisuke ngizoyilalela kuyena ngisuke ukuthi ayingisize kuphi ngoba uma mina ngikholwa uNkulunkulu kungani ufuna ngihlale ngispende usuku lonke ngilalela umuntu odumisa uSathane ngoba leyo nto izokushintsha ugcina usubona ukuthi kahle uqinisile lo muntu okhuluma ngoSathane inkunzi uSathane uyabo so uRenke wengafuni ukumbuka ngisho umbuka umuntu ocomplaina ngami ngisho icomment esuke ekhuluma ngami uRenke wayexoxela ukuthi khona into sethe ngoba wengafuni ukuguquka
ezinye induna bezizeyeka ikipa la ubona induna ifike emhlanganeni iskipa isifakile njengoba nje zikhona la urank ubeyobeka lezi beyifake ikipa la ngoba ubekholele ekuthenini lento ikiyena ngaphakathi futhi ubungeke uzumshintshe ubengezwa lutho ubelalela nje lo mculo abewulalela engifisa ukusho ukuthi uma seyicomplain induna zithi happy singile abuye ezothi nakho ke izothi wanike nazi induna ziyakhala zithi kisingile khishwelani ngoba manje kuzothiwa nginomona kufakazela laba abantu abathi unomona athi ayikhale ngiyithanda sezinjena ke into seyikhala kanje uyabona lo muntu ubekwazi uba umholi okwazi ukumanage mina aphinda manage induna ngithi kodwa uzobuyela uthini kuzona yabo ngithi mina itshela ukuthi ayilinde zizobona zona ukuthi besiyenzelana lento besiyenza kwathi isingile sihlukanisa unyaka zaqala zona induna zathi hey yasebenza liyasingile besiyoba yini kulo December engizama ukusho ukuthi ube nesiphiwo sokubona into ingakenzeki ebegcina kuze kumenza ukuthi ngimhlebele zonke imfihlo izinto eziningi ebeyisuke sazokwenzeka urank besuke sezazi ngoba bengimazi ukuthi unesifuba uzokwazi ukuthi into izophelela kuyena ngaso sonke isikhathi engifisa ukusho umndeni ukuthi anilimele nodwa silimele nathi kunenye inkulumo engifisa ukuyisho kodwa baye beyixoxe kahle abayaziyo abathe kunendoda yayisebenza eplazini lomlungu wayicupha ke izilwane njalo ebusuku efaka ugede lapha ecupha lezi zilwane ezikuseni kahamba oyithatha lezi zilwane le ndoda yayiseneminyaka esebenza eplazini yavuka ebusuku shuthi mayivuka engathi yaphazamisa lezi ingede zalomlungu angazi ke noma zaseyibambile yathatha lokho kwezilwane angazi kodwa wathi mayivuka ekseni umlungu wabona ukuthi seyiphazamisekile lezi ingede wathola ukuthi le ndoda kuthi umlungu akayixebulanga kanje ngenduku eyixebulela ukuthi siphazamise la khona abecuphe khona abakubo bonke babethi le ndoda ayiyeke umsebenzi futhi ayimbophise lo mlungu yathi mayivuka kulokho oxetshulwa ngenduku bethi akawuyeke umsebenzi futhi ayimbophise wathi yena ngeke ngimbophise wathi ngobani wathi ubona lo around nale yandlu nalo yamsebenzi bengwenza la ekhaya nale mali engifaka lo nyaka benginikwa uye lo mlungu angikwazi ukuthi ngoba sengonile esengonile bese ngithi ngiyamiyeka engifisa ukusho ngalamazwi ngiduduza umndeni ukuthi asingathi ngoba kunje namhlanje bese sithi uNkulunkulu akekho asikhumbule ukuthi konje urenke wenzani ngamandla bewanikezwe uNkulunkulu so asikwazi kumiyeka ngoba nakho kunje ngoba asimazi kusasa ukuthi futhi uzobe siphathele ini engifisa ukusho ukuthi ngicela niduduzeke ngaso sonke isikhathi ningamlahli uNkulunkulu nithembele kuyena njalo abahleli bemcimbi bebexhumana norenke ngiyakhumbula kunomunye umcimbi engangithatha isinqumo mina sokuthi angeke ngenze nguhambe ngoba umhleli wawo besingatholani kahle waqhamuka urenke esendiza phezulu ethi angiyeke kulowo mcimbi hawu ngani uyazi nje renke ukuthi le ndoda asibhekani nayo wathi lalela mana phela bekhuluma kanjalo ke mayesefuna ukuwina mana yabo angichazeleke ukuthi ngani kumele ngiye lapha ayingiye kulowo mcimbi ngithi yabona renke lo mcimbi uhamba nomncintiswano ngithi yabona renke uma ngeke ngadliwa la uyobungibulele futhi leli igama lami leyobuzwa kuwe ngoba angifuni mina ungenele umncintiswano bese ngehlulwa ngcono ngangeneli athi lalela mina wena asiye badiniwe balandeli la ngempela ngafika kulo mncintiswano ngafika ngawina ubehlezi ethi imkomelo yami yalo leyo wayithathayo ngoba ngaya khona ngingafuni nomunye
Owesibili futhi umcimbi wenza njalo. Ngafike futhi kwaba yisoleso ngafike nakhona ngahlomula. Engigqugquzela. Engifisa ukubonga kunina nonke ma-Blue Nation akhona. Uthande nengikhombisa lona mihla namalanga. Ngiyibuza ngithi kaze ngiyanibonga ngani. Nabaholi induna nezibandolaka zibuye nganeno zibuyele zisebenze ngamandla. Ngifisa ukusho ukuthi lolu bumbano lwethu leminyaka selihambe laza lasibeka la esikhona. Engakholelwa ukuthi urenke la khona engamjabulisa ukuthi ebone leli qembu linyamalala kodwa ngamjabulisa ukuthuthuka njalo liye phambili. Ubengayi emsebenzini mangabe ngizo release. Ongcono ubeqokela ukuthi angimcebi njalo. Ngakhona abaphathi bakhe la. Ubeqokela ukuthi ongcono ngiqale ngerelease eze lapha sengama CD afika athatha iCD ahambe emsebenzini awungena late. Bese ke bengithi uyixokile ngoba bengimbiza ukuthi hayi unexoki uyixoki ngoba ubelala nalengoma namhlanje ethi akalali akufuna ukuyilalela ezinye nje ugabe ngale akudluleki. Uyabe yambona futhi kusasa usethi hayi bengazwanga kahle akudluleki kule. Phambi kwakusasa usebuya phambi kwakusasa hayi khona. Hayi sengijikele ingoma yokuthi hayi bengididekile. Ube umuntu nje obowuthanda ngaleyo ndlela umculo wami engeyedwa enomfowabo uMehle Ntombi ngoba siqala ukubazi thina baqala ukubazi behamba bobabili bengehlukana nje. Sikubonga lokho mama ngoba asazi na ukuthi ingane zakho ayikhulisa kanjani. Especially mawukhulisa izingane ubaba engasekho zibumbane ngalendlela. Into le esingazi ukuthi ubuyenza kanjani umlingo. Ngiyabona nabazukulu bakho bayabambela lapha ingane athi ikhuluma la ekhuluma amagama nami ebezongihlula kwakhuluma. Ingane mfoka ngoba icela onina. Ithi ngathi ngoba sekuhamba ubaba bese kwenzeka ngenye indlela kuqhubeke kube njengoba kade ubaba ekhona. Ingane kahle kahle ibithatha istand so ukuthi kahle kahle iswela amandla ngabe ithi noma ngabe yini nibuze kimi mawukhona lapha nenkinga khona. Le ngane manixabene nganixazulula leya ngendlela ekhuluma ngakhona. Siyabongela mndeni okwazwane sinibongela ukuzala iqhawe abantu abangaka leli itende likhulu kabi leli itende leli. Thema ngafika kulona ngashaya uvala bathi lebo qhamuka apha abantu abazogcwalisa leli itende. Ngoba nje mawuhlukanisa la uyale bese ngawubamba umncwabo la. Kodwa itende lingaka likwazi ukuthi ligcwale kangaka inhliziyo karenke leni ibona la. Bese kuthi ngokukhethekile ngicela ukubonga Amathole funeral umsebenzi omhle kangaka ubabonala ubeza la wathatha uhambo oluqhamukisela umjuma. Umsebenzi ongaka kuthema kuvela lezi indaba yena umuntu oqala ngemfonelile ngathi ndoda ngicela ungcwabele urenke. Wathi wakhe kuphi ngathi mina useFryhead. Wathi kuseduze vele ngoba khona ibranch yami eseFryhead ngizokwenza lokho. Wathi futhi ngifuna ukushaya ipresidential umncwabo wopresident. Njoba nibona nje kube kuthiwa bekuhulumeni mhlawumbe ngabe secategory 1. Njoba nibona kunezinto ongeke uyithole kuyona noma iyiphi indawo kodwa unala Amathole ukulethela wacela umndeni wathi ucela behambe bokhetha ibhokisi abalithandayo. Wafika ngikhombisa wathi uthema ukhetha umndeni wangifonela wathi umndeni usukwaqonda ngqo impela kuleli bhokisi elimfanele urenke. Ngiyayibuza ngithi ubamnalo bemaze lapho urenke kodwa
uyangitshela ukuthi hayi ube mazi futhi ube mlandela nezinkulumo zakhe na Facebook ngoba uRank ubevela khuluma ngegama elilodwa nje mayithe yeze izingane lezi noma niyabesaba na usuke sethephe kwabo wakwazi ukuthi ube ngikhombisa nje izolo ethi kulamabhokisi akhe ethomndeni